Can we kneel down and pray? Singaguqa sikhuleke. In the name of our Lord Jesus Christ, Lord, we thank you for this morning. We pray that we may grow. We pray that we may be transformed. We pray that your will be done. We honor you. We glorify you. In the name of Jesus Christ, we thank you. Amen. Amen. We are going to do Daniel 11 verse 40 to 45. Namuhla sizokwenza uDaniel 11 kuverse 40 kuya 45. This is our reform line. Umugqa wethu wenguquko lo. The self-reform line from 1989 to 2014. Sizobheka ke kusukela ku1989 kuya ku2014. Also 2520. Sophinde ke sibuke i2520. As it was in the time of Noah, as for us today. Njengalokhu kwakunjalo ezikhathini zikaNoah kuza kuba njalo nanamuhla. The 1260 years, the church was in darkness. Iminyaka ewu1260 ibandla lalisebumnyameni. No direction to their way. Lalingazi ukuthi fanele lishonephi. The 1260, the church knowing nothing on their way. Eminyakeni leyo 1260 ibandla lalingazi lutho nje endleleni yalo. Even in 1989 it shows. Ngisho sibheka u1989 kuyabonisa. Time setting God gave us. Ukugagulwa kwekhathi uNkulunkulu sinikezile. Looking at Daniel 11 verse 45, also 2520. Uma ikakhulukazi sibuka uDaniel 11 verse 45 siphinde sibheke i2520. In 2014 was Sunday law. Ku2014 sibe neSunday law. It shows like it was big, but not. Kwakubonisa ngathi kuyinto enkulu kodwa kwakungenjalo. From 1989 to 2021. Kusukela ngo1981 kuya 89 kuya 2021. From 1989 to 2001, sorry. Kusukela ngo1989 kuya ku2001. All this history showed us 2014. Konke lo mlando ke usibonisa u2014. Accepting the date. Ukuvuma ke usuku. Prepare for 2014. Ukulungiselela u2014. Accepting that 2014 existed. Nokuvuma ukuthi u2014 ukhona. As we are the final generation. Njengoba sisizukulwane ke sokugcina. God is gathering the 1044. uNkulunkulu useqoqa ke 144,000. USA is collapsing. USA iyawa. Showing that SDA is falling also. Lokho kubonisa ukuthi kanjalo neSDA iyawa. The reform line of Daniel 40 to 45 and 2025, 2020 is the time setting.
Masibona i-reform lana kaDaniel 11 verse 40 kuya 45 siphinde sibone no-25:20 siboka ukugagula kwey'khathi. 2014 to 2018, we saw the Sunday Law box. Masibheka u-2014 sibheke no-2018 siyakwazi ukubona iSunday Law isebhokisini. God gave a box, it was closed, not to be opened. uNkulunkulu wasinikeza-ke ibhokisi lalivalekile kodwa-ke kwakumele ukuthi livuleke. 2018 shocked when the box being opened. 2018-ke washokha kakhulu uma ngabe sekubonakala sekuvuleka ibhokisi. 2014 to 2024 is a period of 10 years. Mawuhloka ku-2014 uya ku-2024 sibona isikhathi esingango-10 years. 3 people looked in the box. Abantu abambalwa-ke bakhona ukuthi babuke ebhokisini. Others embrace. Abanye nje bajabula. Others feel confidence. Abanye-ke babengenawo umdlandla. Others understand. Abanye bathola ukuqonda. Others welcome. Abanye bemukela. Those others, they were not sure with the content. Abanye babengenaso isiqiniseko salokho. Not sure is God leading. Babengenaso isiqiniseko noma uNkulunkulu ngempela osiholayo. Or people. Noma siholwa ngabantu nje. Look not sure to do with the box. Abantu babengenaso isiqiniseko sokuthi kufanele balenzeni leli bhokisi. God in his mercy gave the people time to choose. uNkulunkulu-ke emseni wakhe wasenikeza abantu isikhathi sokuthi ake bakhethe. From 1989 to 2014 is where we come from. Sisuka-ke ku-1989 kuya ku-2014 yikho lapho esivela khona. To accept it. Ukwamukela. 2014, God wants us to accept the things in the box. Ngo-2014 uNkulunkulu befuna semukele lezi zinto ezikhona lapha nebhokisini. Looking in the box. Uma sibheka phakathi ebhokisini. Puging of the Republican Party. Uma siboka-ke le nhlangano le-Republican Party. Follow Trump or not. Landela uTrump noma ungamlandeli. Thorough of independence for Trump, cult of personality. Noma-ke kuyimela nje umuntu ngomuntu ngobunjalo bakhe. Or choose Trump. Noma-ke ukhetha uTrump. Accept Trump conspiracy theories. Ungathatha uTrump memukele kanye nenkohliso yakhe. And the 2020 elections. Nesikhathi-ke sika-2020 sokhetho. 2014. Masibheka u-2014. Republican clean up the liberal mind. Ama-Republicans ayenengqondo nje evulekile. The issue of immigration. Masibheka futhi indlela yabangaphandle abangenayo. Trumpism embrace. Siyabona futhi ukuthi ne-Trumpism iyaphakanyiswa. Second issue, Republicans can accept the way of Trump. Siyabona ukuthi ama-Republicans wona ayayivuma le ndlela kaTrump. In 2016,
ngonyaka 2016 Republicans don't have a good relationship with Trump, ama-Republicans bengenabo ubudlelwano obuhle noTrump, but they win. kodwa-ke siyabheka ukuthi bawina. Trump standing on conspiracy theories. UTrump nje wayeme nje ngenkohliso. They see him clearly to 2021, Bambona kahle-ke ngo-2021 January 6. ngoJanuary 6. Comes 2024, Mase kufika u-2024 all Republicans, all of them supported Trump. wonke ama-Republicans abe seyashintsha-ke aseyamsupporta-ke manje uTrump. This take place from 2014 to 2024. Le nto-ke ithe yenzeka kusukela ngonyaka 2014 kuya ku-2024. Trump and Republican fall in love. UTrump naba-Republicans-ke base-ke beba nobudlelwano obokuthandana. We're going to look at the judicial and Siphinde its futhi function. sibone isishayamthetho. They make sure to interpret the law. Benza isiqinisekiso sokuthi bawutolika umthetho. Judges interpreting the law. Njengalokhu bewutolika umthetho. Consecutive judges. Masibheka amajaji Or non-judge. nabangesiwona amajaji have a way to interpret the law. babe nendlela-ke yokutolika umthetho. Then we're looking to Mitch McConnell. Sizophinde sibheke uMcConnell. Block Obama judicial appointment. Wavimba ku-Obama ukuthi angakwazi ukukhetha amajaji. 9 judges of Supreme Court. Sibheka ukuthi kunama-judges awu-9 lapha kwi-Supreme Court. Majority rule. Leyo-ke umgomo wokuthi intando yeningi. President has power. Uhulumeni-ke unamandla. But not to become a dictator. Kodwa-ke akufanele ukuthi abe undlovu kayiphikiswa. From 1989. Masibheka-ke u-1989. USA collapse. Siyabona ukuthi iMelika iyawa. Because of changes and balances. Ngenxa ukuthi kuney'nguquko ey'ningi ezingenako isiqinisekiso. Today we have majority conservatives. Namuhla-ke sinama-conservative amaningi. 2014 connected with Sunday law. Siyambheka ukuthi 2014 unokuhlangana kanye no-Sunday law. Having conservative judicial. Manje sesiyabheka ukuthi amajaji amaningi ase-conservative. You see many women being disarmed. Siyabona ukuthi abesifazane abaningi bayachithwa. Their rights being taken. Amalungelo abo-ke ayathathwa. From now, women have no power over their bodies. Masibheka nje kusukela namhlanje uyabona ukuthi abantu besifazane abasenawo amandla emzimbeni yabo. The government and society. Masibheka uhulumeni siphinde sibheka umphakathi. Take power over women. Bathathile amandla baphuca abantu besifazane. Obama was blocked for this.
U-Obama ke bamvimbela lokhu. Majority in court were conservative. Iningi labantu ke abasenkantolo sebengama-conservative. Women rights were cancelled. Amalungelo abantu besifazane ke abeseyasuswa. Abortion on the women rights. Kanye ke ne-abortion. In 2018, Ngonyaka ka-2018 we think to see Sabbath Sunday law. siyabona ukuthi indaba yesabatha nomthetho wesonto. We see many women suffer. Sabona ukuthi abantu besifazane abaningi bahlukunyezwa. Being abused. Bahlukunyezwa. Others die because of pregnancy. Abanye ke bashona ngenxa yokuthi babekade bekhulelwe. As pregnancy need to be planned. Njengoba ke ukukhulelwa kuyinto kufanele ukuthi ihlelwe. We have to consider your health. Kufanele ukuthi ubheke impilo yakho. Your finance. Bheke futhi izimali zakho. And your social well-being. Kanjalo futhi nezobudlelwano nje. Many women become frustrated. Abesifazane abaningi ke baphelelwa amandla. Looking on the condition of a woman. Masibheka nje isimo sabantu besifazane. It is not the Sunday Sabbath. It's not the Sabbath Sunday. Kuyabonisa ukuthi hayi akusilona isabatha kanye nesonto leli. But it's about women. Kodwa nje kungabantu besifazane. We as women. Thina njengabantu besifazane. We have to pass the test. Kumele ukuthi sikwazi ukuthi siwine i-test. To empower women. Ukuze sikwazi ukunikeza amandla abantu besifazane. To come out of abuse. Ukube baphume ekuhlukunyezweni. Looking in the box. Masithi siyabuka lapha ebhokisini. From 1989. Sukela ngo-1989. We have to understand and accept the date existence. Kufanele ukuthi siqonde ukuthi cha ukukhethwa kwesikhathi kukhona. 2014 as it was Sunday law. Masuka ku-2014 uzofika umthethweni wesonto. Going to 2021. Uzohamba ufinyelele ku-2021. Understanding and accepting the content. Kufanele ukuthi uqonde futhi uqonde yonke ingqikithi. The box created 3 groups. Ibhokisi leli ke lithe lenza amaqembu amathathu. The content was surprising. Ingqikithi ke yayimangaza. How the Lord lead them. Ukuthi uNkulunkulu usihola kanjani. Our daily confidence. Kanye nokuthi sibe nomundla insuku zonke. 3 groups don't know what to do with the content. Lamaqembu amathathu ayengazi ukuthi fanele eze njani ngale ngqikithi. In the box. Lapha phakathi ebhokisini. Republicans clean up. Siyabona ukuthi ama-Republicans ngathi azama ukuhlanza. Sign to Trumpism. Bonke bayasayina ku-Trump. 2016. Ngonyaka ka-2016. Not fully to Trump. Kodwa babengagcwele ku-Trump. But now they are full meant for each other. Kodwa ke manje sesiyabona ukuthi hayi baphelele impela. They block Obama to fill the form.
bamvimba ukuthi u-Obama akwazi ukugcwalisa ikhala. The Supreme Court, a majority rule. Inkantolo-ke mawuthi uyabheka iningi layo, Supreme Court, a majority rule. masibheka iningi lenkantolo ngaphakathi, Interpretation of the law, sibheke nokutolikwa komthetho, abortion, sibheke ukukhishwa kwezisu, gun law, Sorry? Gun law, sibheke umthetho wezibhamu, how women's rights to be. sibheke kanjalo futhi nokuphakama kwabesifazane. 2014, Masibheke u-2014, case of Bewell and Rice Hobby Lobby. sibheke necala-ke lika-Robbie. Women employees not provided. Siyabona ukuthi abantu besifazane ukuqashwa kwabo akunikezwanga. Conservative mindset on women. Sibheke ingqondo yalabo abangenamthetho laba bangama-conservative basuka besifazane. Globally. Sibona ukuthi akukho muntu. Destroying women. Siyabona ukuthi baqeda abantu besifazane. Destroying career. Uthi baqeda ama-career. Take away the rights of men over their bodies. Uthi-ke bathatha amalungelo abantu besifazane even ngisho ngokwemizimba yabo. 2014. Masibuka u-2014. Undermining women. Siyabona ukuthi abesifazane babukelwa phansi. Our test is equality. Ukuhlola kwethu-ke kungukulinganisa. In the history of Sunday law, Masibheka laphana-ke emlandweni wesonto, many more women die. Besifazane abaningi-ke bashonile. Many more women taken their right. Abesifazane abaningi amalungelo abo baphuciwe. Women being disempowered. Abesifazane abaningi-ke amandla abo baphuciwe. Each country make their own law about abortion. Izwe nezwe likhanda imithetho yalo-ke mayelana nokukhishwa kwezisu. Federal government take control of abortion. Kanye nohulumeni naye ubese ethe wazama ukuthatha indima yokuthi abuke i-abortion. Women no longer have access to their rights. Abesifazane-ke abasenalo-ke ilungelo labo. Their rights been taken. Amalungelo abo athathiwe. We see the rise of Mondi. Masingathi siyabheka nje ukukhuphuka kweMondi. 2014. Sibuke u-2014. The rise of Hindu nationalism in India. Phinde futhi sibheka ama-Hindu esephakama ngokobuzwe. Has been closely intertwined with the dictatorial success and the government of the Bharatiya Janata Party. So-ke babehlangene-ke kanye nalo government asekhulume ngaye. BJP. Lo ngu-DJP. In America. Masibheka-ke e-America. Mother movement. Sibona-ke i-movement yomama. Trump. Sibheka uTrump.
make America great. Ufuna ukwenza ukuthi iAmerica ke ibe nkulu. In India, Masibuke India, there are Christian, Hindus, Muslims. KunamaKrestu, kunamaHindu futhi kunamaMuslim. Mondi says, let's make India great again. Umondi ke uthi naye asike senze ukuthi India iphakame futhi. In the box, Lapha nebhokisini, invasion of Ukraine 2022 lasting impact. siyabona ukuhlasela kwe-Ukraine ngo-2022. Coming to papal counterfeit equality. Bese sibheka futhi ukuthi kube no-papal kanye futhi ne-counterfeit kanye nokulingana. There was a Pan-Amazon ex-social network. Kwakunempi futhi laphana-ke lo wasekukhulumile. Panamazonic Repam. Kunale Panasonic Repam. It's a network with thousands of organizations from the Amazon. Lena-ke i-network-ke enabantu abahlangene abaningi kakhulu abangama-thousands. To create a development model. Bazama ukuthi benze-ke inguquko yokuthi kube khona ukukhula. That privileges the poor and to serve the common good. Okuzozama ukuthi engathi kuzocindezela abaphuwa bese kuseva kakhulukazi laba abalungileyo abahle. In our Sunday law, masibheka ke kwiSunday law yethu, we see culture and state. Siyabona ukuthi amasiko bese siphinde sibona futhi ke ezikahulumeni. We see the issue of culture. Sibona ezamasiko. Culture agrees with patriarchy. Siyabona ukuthi amasiko ahambisana nobunhloko. Climate change, the turning point. Siyabona futhi ukuthi kube kwenzeka inguquko laphana ke kwe-climate change. Climate change in 2014. Isimo kwesenguquko se-climate change ngisibonakele ngo-2014. It was the hostile time. Kwakubonakala kuyisikhathi esinzima. The NOAA. Siphinde sibheke futhi NOAA. The National Ocean and Atmosphere Administration. Leyo ke kuyi-National Ocean Administration. The IFCC 2014 synthesis report. Phinde ke sibona futhi i-report enye yalo esayikhulumile. Most people will suffer. Abantu abaningi will suffer. Abantu abaningi bahlukumezeka. USA don't care about other countries. Siyabona ukuthi USA ayinendaba namanye amazwe. They don't value others. Abanandaba ababaqashi ababaphakamisa abanye abantu. Two-party system. Sibona ke amaqembu amabili. Democratic want to work with others. Siyabona ukuthi ama-democratic ayathanda ukusebenzisana nabantu. Uplifting human beings. Bazama ukuthi baphakamise ubuntu. Republican don't care. Kodwa ke ama-Republicans wona awanandaba. USA is pulling away. Siyabona ukuthi USA izama ukuphuma. Fires people helping, you said. Ekutheni ikwazi ukulekelela abantu. More about gender equality. Ikakhulukazi masibuka ngokulingana kobulili.
In India, laphana e-India Mondi creating patriarchal culture. uMondi naye futhi wenza lobu nhlobo lobu bamasiko. Means many people are going to suffer. Abantu abaningi-ke bazothi-ke bahlukumezeke. Rights of women being trodden down. Ukuphakama kwabesifazane-ke hhayi kushoniswa phansi. Let us be established in the message. Angeke sithi ukuqina-ke emlayizweni. We need to be serious with God. Kufanele ukuthi sizame ukuthi siyimisele ngoNkulunkulu. This is the end of my study. Lesi-ke isiphetho sesifundo sami. If you want to add, you can add. If you have comments, you can comment. Mawufuna ukwengeza ungengeza, kodwa futhi mawufuna-ke ukukhulisa ungakhulisa. Also correction. Uma futhi ufuna ukulungisa ungalungisa. Open for everyone. Thuba-ke livule wonke umuntu. Hello. Louise, your presentation was understandable. I have no questions on my side. Thank you. Sorry. Isifundo sakho sihle sizwakele, anginayo i-comment, ngiyabonga. Okay, thank you. Thank you for the study time, Louise. Yes. My question, so you're saying that this mega mindset that is in the US is going to influence other countries around the world to also adopt the same mindset? Is this how we see the Sunday law going worldwide, or is there another way that it's going to happen? Ngabe uthi le ndlela lena ebonakala kwenzeka ngayo e-USA iyona ukubona sengathi izophumelela umhlaba wonke, noma ikhona indlela okungenzekala ngayo? I see the USA influencing. Ngibheke ngathi USA iyona ethathikisayo. Okay, thank you. Ngiyabonga. Okay. Anyone? Ngabe ukhona omunye? If there is no anyone, can we? Mangekho omunye singathandaza. Dear God in heaven, let's pray. Dear God in heaven, we thank you for our love. Thank you for your grace. We thank you for this day. We thank you for the opportunity that you have given us as we are facing this culture war.
May you help us to have the knowledge and understanding. We ask the Holy Spirit to give us teachable spirit to do your will, which is done in heaven. Be with us, be with everyone, guide us in the name of Jesus Christ. We thank you. Amen. Amen. Mm.